Imithetho emicabango. Number 1, hayi ukuthi yonke into efika njengomcabango eyiqiniso noma iyenzeka. Kepha unawo amandla okuwufeza lowo mcabango semqondweni wakho. Number 2, iba nobudlelwano nonembeza wakho. Isikhathi esiningi uwona nezimpendulo, uyeke ukuphikisana nawo first. Number 3, usuku nosuku sebenzela ukufeza izifiso ohlezi ucabanga ngazo. Ngoba wena umsunguli wekusasa lakho lelo elifunayo first. So if usuku nosuku spend isikhathi wenza izinto ongazithandi nongazifisi, uyaziqhelisa kulento oyifisayo wena. Number 4, ningakhulu imicabango efikayo ngesikhathi esisodwa. Kodwa uhlezi wazi okulungele. So khetha ngokuzicabangela first. Yabuya neminye imithetho. Imithetho departments. Number 1, uma uzihlonipha ngokwanele, akubi lula ukuthi uhlebe noma ukhulume kabi ngomunye umuntu. Number 2, esinye isikhathi mfethu awudingi motivation. Udinga nje ukuzikhumbuza izizathu zokuthi kungani kumele wenze lento kufanele uyenze, noma kungani kumele uqale lento kumele uyiqale, okanye uqhubeke nalento le ovele oyenzayo vele. Dinga nje izizathu ukuthi uzikhumbuze lokho. Number 3, funda ukulawula umqondo wakho, ngoba uma ngabe ungakufundi lokho, asebefundile ukulawula yabo bazolawula wakho, ube aware. Number 4, enza lento kufanele ukuthi uyenze mfethu, ungaphiki neningi, noma bengathi serious kakhulu, kulungile, ngithi lakho ikusasa kulungisayo. Yabuya neminye imithetho. Imithetho departments. Number 1, ungaziqhathanisi nomunye umuntu. Qhathanisa iy'nqumo ozithathayo wena everyday, zonke iy'nsuku. Number 2, ungabi namahloni okwenza into ehlukile kuneningi. Wena kholelwa nje kuyona, uqhubeke phambili. Number 3, okubalekile ukuhlala wedwa first nemicabango yakho. Zifundise ukuyilawula, kuyokusiza kakhulu futhi lokho. Number 4, ukukhula ngokweminyaka kulawulwa uNkulunkulu. Ukukhula kwakho ngokweminyaka kulawulwa uNkulunkulu, kodwa ukukhula kwakho ngokomqondo ukwenza ukuzinikela nokuzimisela kuwena. Number 5, ungayeki ukuba namaphupho nezifiso first. Yabuya neminye imithetho. Imithetho yokujola ne-exam. Number 1, yazi first ukuthi lowo muntu usalinde mina shintshe indlela zami. Yabo uma ngingayiqoqa wena uzosala phansi usele. Number 2, ngahlangana naye ngisho ngathiwa sekuphela u5 years ngiyamqhumisa. Number 4, ngeke ngihloniphe wena first, hayi kabi. Uma ujola nje ne-exam ngihloniphe ngoba kusho ukuthi mina role model yakho, wena ubukela kumina. Number 4, Number 2, usumlobolile Gizo. Asiyeke leyo. Number 4, ngiyabuya neminye imithetho. Imithetho kuyeka into ohlezi ufuna ukuyiyeka. Number 1, sibuza ukuthi kungani ungafuni ukuyiyeka, futhi ikubamba kuphi. Number 2, thola ukuthi kungani ungafuni ukuyiyeka, bese uthola ukuthi iyona noma uwena obambe yona, ubamba omunye la. Number 3, cabanga ukuthi kuzokusiza ngani ukuyiyeka first. Cabanga ama-benefits of ukuyiyeka, cabanga ama-disadvantages okungayiyeki lento ofuna ukuyiyeka. Number 4, yekela ukuzama ukuyeka, yeka first, yeka nje. Umthetho kuba umahlalelo. Number 1, uzopheka every day, attend wonke ama-meeting engenza isikole, ngisho nengenza amakhelwane. Number 2, awuvumelekile ukucela imali. Yonke into oyidingayo noma idatha uzothenga ngo-350 wakho. Number 3, asingakukhumbuza ukuthi awusebenzi, siphinde sikukhumbuze futhi ukuthi utshani bukhulile. Zibonele first ukuthi kumele ubhalansise lapha nalapha, singakutsheli yonke into. Number 4, awuvumelekile ukucela imali, uyayaleza noma udinga izinto. Sikuphathele amaphela inyanga. Uyasho nje ukuthi sekushoda ukuthi nokuthi phathele amaphela inyanga. Ngabuya neminye imithetho.